nesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle, ngaba nako konke, kuhamba konke. Sunday Devotion with Linda Sibia, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. uNkulunkulu uphikisana uma esekuvusa uJehova ungakhohlwa. Bethi beza sebekubona use stage. Uthi ngiyakwazi ubungekho. Smile with them. Yes. But don't forget. Yeah. Ungaphindisela okubi ngokubi. Yeah. Masebeza kuwo bethi ngangishilo Elvovo. Ukuthi uzoba right. Uthi ayisho ngiyabonga my brother. God bless you. Akade benawe Elvovo. Yebo. Abakhohlwa. Akunjalo. Lawa behleli nawe esigodini sokuthunzi lokufa uhlale nabo futhi. Hey. Lawa bakushile. Lula izandla umanike ihug. But ungabasondeza again. Yeah, ngoba okwake kwenzeka kanye kuphinde kwesibili. Okwake kwenzeka kungaphinde kwenzeka. Morning Linda Sibia, morning Mr. Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio Elvovo Tirango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u-strong, and into engiyithanda ngaye ukuthi uyanothisa ukuthi abangani kahle into engekho, ikakhulukazi uma usemzimeni. Nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asolinike yona usuke ekuthembile, nezinkinga nezingqinamba asolinike zona usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe, ngoba akathembi wena as a person but uzithembe yena ngempilo yakho, ukuthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okudlulisa lesi simo obhekene naso. Into engizoyisho nje kuTirango mntaka baba ukuthi don't bury that dream. Lona unduku enhle Mr. Buthelezi. Usawubona Mr. Sibia, ngicela ubingelele nalapho ubhuti omdala uElvovo Tirango, ukhuluma noSosha Msabala la eMalangeni entabeni. Hayi nami ngimbonile uNkulunkulu kumina, sizenzile izinto engenzela konke, nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami kube ngathi iyaphela, kodwa uNkulunkulu namhlanje unami, ngiyabonga. Sunday Devotion asibingelele Mr. Magic ekuseni lapho nogatsheni. Siyabonga nje usilethela lensizwa. Kufikeni kwayo lensizwa iningi igenge eyaqhamuka, le genge ayinomzimba. Sasibiza ngo-Elvovo, namanje basekhona nje. Le genge ayithe xaxa ngomzimba sasikhula nayo. Lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa besiyilandela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini. Siyabonga kakhulu ne-testimony yayo lensizwa iyezwakala Baba Sibia. Ngiyabonga mina nkosinathi Sithole lapha kwaNongoma esigodini sakwamandlakazi. Elvovo bakuthanda abantu. Ngifikelwa inyembezi Mr. Magic. Because ngiyazi la ngiphuma khona. Yeah. Ngiyabazi umzimba ngiphuma kubona. Nami ngathi ngibuye kanjani, kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba nayo ubabutheli ngila ngikhona namhlanje. Nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle, ngaba nako konke, kuhamba konke. Abantu baqala baqhele eduze wami, kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe, uzobuya futhi, kodwa uzobuya usukhaliphile manje, usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong, ibapha aba right ibapha aba wrong. Ungazondi umuntu, ungafiseli umunye umuntu into embi, but uqaphe njengonwabe eqona. Zamani abantu abanalo iqiniso. Hey, uProfeti wami babomncibi wathi kwagubhuza, ngathi mina abantu angibazi kanjani, wathi ungasho njalo. Wathi abantu bakukhombisile bangobani, bebezeleni kuwe. Uma iphela iperformance bangayiboni imoto iV-class ehleli kuyehla, kodwa mayibuyele istage manje uElvovo uzobona kuzoba times 7. uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bebevele benje. Sunday Devotion with Linda Sibia, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. Ngenza kwethu-ke uhamba lolu luka-Elvovo lapho echaza khona ngempilo yakhe, echaza ngamaphutha enzekile nokungewona-ke amaphutha. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane laphana kwi-comment section sizwe lwakho ukuthi uthini kulolu hambo luka-Elvovo Tirango.